Nina beqhawe, nina bakaSomnandi kaNdaba, woza ngangomlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Nina bakaMdayisabela kweliphesheya, uzalukazi zosala emanxiweni, amaxhegu ayokusala emzileni. Hlehla nyovane kaNdaba ehlehle futhi ngoBulawayo, yayithatha zonke iy'hlangu zombelebele, yayithatha zonke iy'hlangu zodlambedlu. Abesilo ngibaphathele-ke nanku umuthi, nanku umuthi-ke, umuthi-ke wey'ngane-ke lona. Nina bembube, nina besilo-ke, isigaxa-ke siye-ke sibiliswe, isigaxa salo muthi-ke sibiliswe, sibe-ke imbiza-ke ephuziswa-ke abantwana-ke uma bephethwe-ke izisu, uma bephethwe-ke izisu-ke. Leyo mbiza-ke yenza-ke inongwane-ke isheshe-ke ukuphola, uma ngabe-ke umntwana-ke ephuziswe-ke yona inongwane-ke isheshe ukuphola-ke. Kanti-ke ibuye-ke yenze-ke ingane-ke ingabi nawo-ke umoya-ke omningi esiswini, kuthi-ke uma kuwukuthi ibikade-ke idla, isheshe-ke ibhodle, ukubhodla-ke kwenzeke-ke kalula, futhi-ke ikhule kahle. Kuthiwa-ke icubudwane-ke leli, nina beqhawe, umuthi-ke okusetshenziswa kakhulu-ke isigaxa sawo. Kubuye kuchathwe-ke nangawo, kuchathwa zona-ke iy'ngane, uma ngabe-ke ingane-ke iphethwe-ke isisu-ke, ilunywa-ke isisu, nina bembube-ke. Ake ngime-ke lapho, ake ngime-ke lapho, baphile-ke abenkosi, baphile-ke abeqhawe.